Ya sisukhosi ngihamba phambili. Ngiyalalela iZululand. Ngiyalalela iZululand FM. Kunjalo bafowethu, ngiyalalela ilokhuzana. Ya. Njengamanje silanda insizwa omaganga. Omaganga, insizwa isuka la kwaCeza kwaBrush. Ya bafowethu stage zothi nje 1 uthusi imshaya ngendlela. Njengamanje sifaka zona insizwa DJ sizozwa ngawo. Bafowethu omaganga insizwa eziphuma kwaCeza kwaBrush. Likhona kwaCeza ingane zakwethu. Hayi siyaphenduka bafowethu siyaphenduka hayi insizwa ngiyakutshela. Linduwa. Injalo indaba.
baphela ihlombe. Hayi ziyagida ingane zikaMa ngiyakutshela wena bafowethu siyabonga kakhulu awutshela abantu phela ukuthi niyatholakala umuntu umefuna ukunibhukha enemcimbi kungaba umhlonyana kungaba yiphathi kungaba nje yilight awutshela abantu ukuthi nitholakala kanjani. Sanibonanga futhi. Niyaphila. Omagama la futhi uma usifuna sikhona lapha ku Facebook usesha nje ipage lo magama. Imina ngqoyo usukhuluma naye lapho siyatholakala noma yini mawusidinga ngiyabonga kakhulu. Nansi insizwe encane sobona insizwe. Unjani? Wakide kangaka bakithi wafundisa obani ukugida? Pablo usenzeni. Usondonzini. Ufunda bani? Ufunda kuphi? 25 etsonhlala. Hawu suka madoda kulungile kuyazala kweminye imizi sibonga kakhulu sibapha ihlombe bakwethu. Omagangani insizwa zakaqeza kwaBrush. Into engiyithandayo sisi. Uceza abantu bethu makhuluma makuduma izulu uceza kuthiwa waziwa ngezulu banamanga nansi into esidume ngayo kwaceza. Ikho. Yebo into esidume ngayo kwaceza sikhona insizwa ziyaziwa idumile iningi. Uceza ungenhla ngengoma engane zakwethu nami kuvuka ukuthi phela ngizalwa ngakhona ngapho gedleni. Uyakita kodwa? Hayi ngimuhle kabi ingane yakwethu. Ungasho njalo ngoba ngizothi DJ ingoma. Ngimuhle kabi ingane yakwethu ngimuhle kabi. Bese kuphambana inkinobho. Usakhona ubuka isha.